Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu review versus Queen Loli. Queen Loli ke uyitholile le nto eyifona. Niyakhumbula lesikhathi evela Queen Loli wathi yena ube involved noMusa Mseleko. Mayethi uSamseleko abantu abaningi bacabanga ukuthi usho ubaba uMseleko lona amakhosikazi awu4. Later sekuyavela ukuthi usho uMseleko Junior uMpumelelo noMpumelelo igama lakhe uMusa lokho besingakwazi. Kule interview le yaQueen Loli le ayeveza khona lama files wayenento yokuthi uMseleko basethi somatekisi ke iculo lakhe angazi uma besekhiphile yini noma bezolikhipha eduze. Hawu silalele uMseleko somatekisi Mseleko manje abantu bathi kanti kwenzakalani kahle kahle yini kufanele isizwe iculo lakhe. Kunalento yenziwa osaziwayo abaningi bayayenza lento abanye bayacula. Uzothola ukuthi kuzothi la kuma gossip pages noma ngibala uMusakhawuli nayo ke wayenza le nto ukuthi ngingibale ukuthi ubani laba. Uthola ukuthi bekorojwa ngaye phansi last week. Mase kuthi isonto elilandelayo usethola igig, usezovela ku TV, urelease iculo useqedile ukwenza i-album yakhe ethini. Mase uthi hayibo yini lento le kube u3 and 4 ilandelana eduze kanje. Uthola ukuthi uMusakhawula ngizokwenza isibonelo ngayo ngoba vele uMusakhawula ukhuluma noma kanjani ngosaziwayo. Uthola ukuthi uMusakhawula ubekhuluma izinto ezihlambalazayo kuthi siyezwa hayibo usezo hosta i-TV show ethini sithi ugcina ungasazi ukuthi kahle kahle dadewethu budi uwena yini behind lo wamsindo obuwenzeka noma vele nje ubebe niyasukelwa ngoba igcina lento ishiye ne-question mark uthi hawu indaba pho kulandelana eduze kanje. Sengike ngabona mina mhlawumbe kwaba bawu4 noma bawu5 ngathi hayi asayenza ukuthi noma kuQueen Loli naye wayezama into efanayo yini ngoba nje Musamseleko somatekisi iculo lami kanti sina senze njani sibambe Isgaxa noma sabe siyolalela iculo lakho. Kodwa sithi halala ngoba manje igama lakhe nala libiziwe kwi-TV show Izingane Zesthembu. Enika abanye mhlambe ngenzeka ukuthi abayizwanga le yandaba ngesikhathi esikaphuma ngayo emaba sezobheka ukuthi uQueen Loli ubani uyacula nezinto zakhe ethini uthi ngeke ngikwazi ukunivezela ivideo yakho uQueen Loli ubuye inhlamba mina ngamsana nayo kodwa yena uwumculi engikwaziyo nakhona la ku-entertainment industry baningi nje abantu abajwayela ngaleyo ndlela lena ke yokurekhoda. Mina bengihleze ngitshela ukuthi abantu uma berekhoda kusuke kuyinto yabo bobabili kodwa manje indlela sengibona ngayo kusuke kurekhodelwa thina ngoba kancane nakhe lapha ku social media kodwa sasingekho lapho abanye uthola ukuthi besingazi nokuthi bayathintana kodwa nakhe lapha ku social media sekuyavezwa okusho ukuthi kwavela inhloso ukuthi nje angirekhode manje ngihlala ifike ithuba ngizoyiputshuza lento ngizoyiveza. Cha khona indaba zabantu asiyithanda ukuthi nje siyasukelwa ke uQueen Loli bekhulunywa ngaye lapha yana kwishow ake sithi ihalala ke egcineni uyitholile lento ade eyifuna ngoba phela nala igama lakhe bese liphethwe yingane zakaMseleko nabanye sebezothi ubani uQueen Loli uyacula lokho engikwaziyo ngaye. Okunye ke ukuthi ubuyasukeleke ekhuluma ukuthi yena wazi ubani nobani kodwa nje engisengikutholela ku social media ukuthi uyacula. Kule ndaba yokuthi mhlambe wayefuna ukuthi igama lakhe lihambe phezulu avuselele udumo lakhe ake sithi mhlambe ke manje makwenzeka halala ke Queen Loli. Yabo emzazi hayi bandla ngisho ngathi uyazama yazi ukuyiqoqa uzoyiqoqa mhlambe kube u3 hours iphela emva kwalokho sekuyaphithizela sekuhliphizekile social media kodwa mina into engakutshela yona nakuba kunjalo uwena kodwa onamandla ukuthi wenzani ngesikhathi sakho
Ngoba khona omunye ongathi hayi ngeke abantu bayasicontrola or abantu basifida izinto ezinegative kunjani kunjani. Mawubona ukuthi le ekhona ephambi kwakho i-negative, funa le positive, funa le ezokwenza wena ukuthi uzizwe ngale ndlela ofuna ukuzizwa ngayo, or le ofuna ukufunda kuyona, le ezoba nesifundo kuwena, le ezobonisa izinto ezi-right. Ngoba nami ayikho indlela yokuthi ngizokutshela ukuthi yenzani. Yabo nje ngoba ngilobu ngikudlulisela iy'gaxa, kusho ukuthi wena mawuzoyilalela iy'gaxa kuzobe kusho ukuthi uyazithanda. Mase-ke ungangilwisi-ke ekugcineni ukuze uthande iy'ndaba. Ngoba nami ngiye ngiy'thole laphayana yabo ku-TikTok ngibuka abanye abantu ngiy'buze ngithi hayibo, ngempela laphela i-hour bengenzani? Hhayi bengihleka. Manje sekufanele ngisole abantu ngithi hayibo ningihlekiselani? Abangiphoqanga ukuthi angibuke lamavidiyo abo benza lezi zinto abazenzayo mase ngiyahleka. Yimi nje ngithe awu hhayi ngihlaza umqondo-ke ngihleke, yabo into enjalo. Ngoba phela manje lana ku-social media kuye kube khona nokuthi njalo nje ku-social media izinto ezibhedayo. Yabo nje ngoba ukwazi ukuhlukanisa ukuthi izinto ezibhedayo lezi ezilungile-ke zilandele dadewethu ubhuti, malume ma, ukuze ungaze ucasuka. Ningaxabani-ke, angazi lokhu sengingenaphi kule nto ebengisho, kodwa nje sengikufakile. Ngiyaxolisa. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi baba.